Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel. Igama kuPastor WeNingi. Senze-ke nanku umfanekiso oqoshiwe siwenzela wena ukuthi ukwazi ukufunda kuwona noma-ke ukuthola nje ezinye zey'mpendulo ongenzeka uyasidinga. Sibonga nje kubantu abalandela i-channel nabasubscribe every day. I-channel sirichela u-20,000 okuyinto enhle-ke nokho. Kodwa-ke siyacela futhi ukuthi uma ususubscribe-ile bese-ke uhamba unomphela subscriber uphinde ubuye nje ubeke umndeni ube ingxenye yomndeni. Ama-video siwafaka almost every day. Njengoba ngishilo ukuthi sifuna ukuthi sifake at least 3 videos a day uma sithola isikhathi ukwenzela ukuthi-ke hlezi uthola mhlawumbe iy'mpendulo. So okunye singakusho la ukuthi sibheka iphupho likaFatima namuhla silanda. UFatima silanda uthi-ke ubuza la ukuphupha ushelwa umbhede. So uma ephupha eshelwa umbhede usho ukuthi I know that uyashelwa as in kunomuntu opropose-ayo as in ukuthi kahle usho ukuthi uphupha ubona umbhede usha. Yeah. So asicale nje ngomlilo ngoba umlilo nje ngokwawo. Into yokuqala uma uphupha ubona umlilo lolu phawu oluvama ukuveza ulaka noma nje singathi intukuthelo okungenzeka isuke ingiyaba phansi noma suke wena uzohilizisana mhlawumbe nomunye nje umuntu ikakhulukazi uwumuntu osondelene naye yabona. Futhi okwesibili uma uphupha la ubona amalanga bomlilo uphawu nalo lolu lubi ngoba lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba wena ungase ubhekane nentukuthelo, ngase ubhekane nengxabano, ngase bekhona nje izinkulumo ey'lumelayo noma ngase kube ney'nsongo ey'thile noma uzobe kuyinsolo noma uzokhashelwa okanye kuney'nkathazo engahluphayo nazo. Kwesinye isikhathi uma uzolahlekelwa noma-ke uzokwaliwa isithando sakho. Kwesinye isikhathi uyaliphupha leli phupho yabona. Futhi uma uphupha la umlilo kanye nentuthu uphawu olungabe likhombise futhi isimo esingesihle esizayo noma osevele osuke wahlangabezana naso nje empilweni njengamanje. Kodwa kasesithi-ke nje uma usuphupha la umbhede wakho ushiswa umlilo noma umbhede nje ubona ushiswa umlilo. Kwabanye kuyaye kusho nje ibhadi lo muntu azohlangabezana nalo. Komunye kuyaye kusho ukuthi khona umuntu ongahlagule. Komunye kuyaye kusho ukuthi kwesinye isikhathi khona umuntu ozoshona. Noma kunenkinga esuke izoba khona noma kunesijeziso esithile ongase usithole noma sithole umunye umuntu. Nanokuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi kungenzeka ngeke awujabulile njengamanje noma-ke ngeke usijabulele mhlawumbe isikhathi sokunethezeka noma kunokuba ndawonye nesithando sakho yabona noma nomunye nje umuntu osondelene naye. Kungenzeka njengamanje you are facing problems nomlingani wakho noma you'll face ama-problems nomlingani wakho azokuqeda injabulo angahlaqele noma ukuzwana phakathi kwenu yabona. But at times depending ukuthi usha kanjani lo mlilo kuyenzeka kwesinye isikhathi ungasho ukuthi mhlawumbe othandweni lenu anijabulile nina nobabili noma-ke ngeke nijabule esikhathini esizayo ngenxa yey'nkinga ezingahle zibe khona noma iy'nkinga ey'khona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu ekubusise. Ungakhohlwa ukuthi ulike le video le uma usuyibukile bese uqhubeka uyobheka namanye amavidiyo esiwenzile esikhathini esedlule. May God bless you.